Kubenzima iGcokama livinjwa amaphoyisa. Sawona kuphi nokuphi la kufunye khona lo mbuso njengamanje ukubengelela yena mathenda ke izinto zomqomela amehla kabanye baqomela imali uziboza ngana kwethu ngoba usuku lakho lokuqala ngicela uthonze okulungile upress subscribe button share phinde comment ukhuluna konke uma subscribe icon khamba usikwenza ukuthi kube wena oqala uthola notification masifile video phambili. Umculi kaMaskande waziwa ngeGcokama elisha umthandeni isikhova sika Mashanda ngani zakwethu Kubenzima lapha ke sivinjwa yibona amaphoyisa. Uyazi ukuthi amaphoyisa mangabe kuvimbile kuyaye kubenzima isikakhulu umgwaqo uma umuntu ohamba ngemoto uyaqala ubheka iphutha nje kodwa iGcokama elisha livinjiwe lakhululeka nje lihamba ngemoto yalo lapha entsha umacekeceke ebhalwe ukuthi iskepe kanti amaphoyisa futhi ebengazile kabi ebezocela nje ukushutha neGcokama elisha libanga lisapholisa amaseko nalo lakhombisa nje ukubajabulela nokuthi ke liyabamukela njengoba nawo ke bebekhombisa inkulu intokozo ukuhlangana nalo iGcokama ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho umntwana esekhaya asixhume sihlale kuyona ivideo iGcokama lishutha namaphoyisa omgwaqo eGoli.